Hayibo, senqubuzana ngamakhanda. Senzomela imponde emakhanda. Nqubuzanani futhi. Ayi cha. Musanokungbuka nqubuzanani. Malume woza. Goba. Sisi, nawe goba. Buka, manje ngenisaba nempondo. Ngisizile kakhulu. Prasad, singahamba? Yebo. Hosa. Uyeza ekhaya ma. Usisi yena. Satyajit. Ngicela ubayise emotweni. Asambe. Umdlalo wethu olandelayo uzoba phakathi kowinile namhlanje nomnumzana uDodu Sane. Ngabukephi ngempela kamini? Ade lokho engibukela phansi nje. Ngifuna ngibone ngibagenqa phansi. Nina, ngizofuna vela. Yini inkinga yakho? Ha? Wenza wrestling yini? Ngizokwenza futhi ngizophinda nginqobe futhi. Yabo wena ufuna ungibone ngisibamba ngisilahla phandle isikhondla khondla. Waza! Umdali wezulu nomhlaba, umholi wethu omkhulu, uMLA wethu. Ushashikanti umnumzana uSanobhati usefikile. Ohamba naye, ohlonipheke njengaye, ubhuti wakho omncane. uSantayejit Sanobhati, umholi wentsha. Sizobanika ukwamukeleka okukhululekile njengabantu abalungileyo bendawo. Ngizocela ke ilunga lePhanjayati Committee yethu, umnumzana uRenje Power, azobamukela ngebhayi kanye nokhukhunathi. Anibashayela izandla. Ngicela uMLA mnumzane ukuthi asikhusele ngothando lwakhe njengoba ehlezenza. Ngiyamemezela ke manje ukuthi umcimbi usuphelile. Nilindeni kangaka ngoba umcimbi uhambe kahle kakhulu. Aniqhubeke. Ake ngithathele lethuba. Yini osayilindele? Hamba. Umkhiphe lapha eningeni. Akushiwo wena. Ngingekufele ngamathe. Teju kanti lapha malumekazi wakho ufunana nawe phansi kwaleso sihlahla. Kunomsebenzi afuna umenzele wona. Kanye nami. Ehe. Yeah, uzana sabe sonke. Ngabe mhlambe khona ongabamba. Ufuna ukuhlangana noTheju. Kungani namba nonke nina? Ngenzele lokho. Thatha la bamba lenkece le. Yani le mali? Vela kumalumekazi wakho. Hayi cha. Angajapha mawinqaba le mali. Wena thatha imali uyijabulele nje kwaphela. Hamba ke. Ungilinde kancane. Ngizobuya. Sheshe buyi. Yebo.
Ingabe u-anti ungibizeleni lapha? Anti. Ongiyeka. Awungikike kanjani kodwa? Ngakudedela wena uzohamba. Uyabona manje ngizokhaka. Was Mthindi. Hayi was. Angithi bufuna ukumanga. Wena. Ngithima. Hayi ungathoki. Uma ngabe ngisakhona nje lalela akekho noyedwa ozokuthinta. Hawu phethe amandla kagesi. Uthi ngiphile kanjani mangabe uziphatha kanje ngempela? Noma kunjalo ngisakufuni. Ungabi namahloni. Ngisukuba namahloni. Deje ngikubona ubusuku nemini. Ngiyakuthanda nkosazana. Iba ngowami. Ngizokuphathisa kwendlovukazi. Lalela. Awuqhele nje kimi. Ungasondeli kumina. Shatu bhuti. Icebo lifezekile. Hayi ngeke. Angilithola ngitho. Kodwa ngimtshele konke. Ungubuthongo beintatha kodwa. Mawuhluleka ukuveza indlela osizwa ngayo wena. Uyokwenza njani mawuhlwisa iqathe emlonyeni Shuthi ke kumele ngimbulale. Manje kungani wena ubamba uyeka vele? Kuyangijabulisa. Kuyangijabulisa. Sengiyakuthola ke. Awuzange ungitshele wena uSurya indleko zomthembiso wakho ngabe izongekile Isura bengeke akhale kangaka yena Shankar bengeke ahambe seqhuba imbuzi kanje umthembiso kaTheji ngaba uzange ubhuntshe yabona nawe indlela yakho ngaba ikhanye kanjena manje ayibona lonto But Shatru usakazi inyoni engaki ngetshela lodwa wena Cha kunjalo Kodwa kuzomela ngiphume inqene lokuzingelela leli uTeju hambani Iphimbo lakhe lesadlala umkeneneze endlebeni zami Ngowami uTeju Ungaphuthelwa izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169